buze kokuthi lesizathu onaso uqabanga kokuthi siyazwakala yini. Isizathu lesonaso kokuthi ungamamukeli uJesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho, you think ukuthi kuyazwakala yini. Let me say this bandane guy, egcineni kwakho konke uNkulunkulu kogcina yena, regardless kokuthi okwamanje ushayina kangakanani, okwamanje kukulungela kangakanani, okwamanje favor isengakuwe, but kogcina uNkulunkulu regardless kokuthi iconnection onayo ingakanani. Egcineni kwakho konke abantu bomangala ukuthi kanti uThixo ukhona. And again, what is very painful about uNkulunkulu wethu kokuthi uNkulunkulu wethu akasiphangi ithuba lokuthi sikwazi ukuyolungisa ezulwini. Nkosi yami, awukwazi ukulungisa la uyakhona, ulungisa la ukhona khona, ngokuba lana ufika lena ufika sowuphethe license yokungena. Uthi uJesu abanye uyobaphika phambi kukaBaba, uyothakabazi ukusebenzela uNkulunkulu. Achazi ukuthi wazana naye, ukwazana nabafundisi achazi ukuthi wazana noJesu. Okubalulekile, make sure ukuthi wena impilo yakho noJesu uyi-right yini, uyazana naye yini. Ngokuba abantu abaningi bathanda isonto bangathanda uJesu, bathanda abafundisi bangathanda uJesu. Ngokuba ukuthanda isonto akusincane, ukuthanda umpostoli, ukuthanda ubishop, ukuthanda uprofeti, ukuthanda umakebishop, yonke lento is fine, inhle yanqomela. Okubalulekile ukuthi thanda lona esithi sihlangene ngaye, ngokuba sonke siphokophelele kokuthi ngelinye ilanga siyambona. Okubalulekile abantu abasha bayithanda lento kuzenza ngathi abafuna ukuzwisisa. Abanye babo ithuba liza kahle. Kungenzeka namhlanje uyibone ngathi kuhambela kahle, but isikhathi siyahamba, and then ngelinye ilanga uyoshona ungazange ulungise indaba yakho noJesu. Abangani bakho bayophenduka emngcwabeni wakho. Abantu obohleka nabo nihleka ukuthi insindisa yikho, sibashumayele thina bomabukhadi, bese ke baphenduka emngcwabeni wakho. Make sure ukuthi uphenduka kusenesikhathi, phenduka ungakashayekanga. Abantu abaningi bafuna ukushayeka kuze bathathe uJesu. UJesu akuza abantu abashayekile, nabantu aba-right kumele beze. But-ke bathandekayo, singezi sesimalabulabu phela, asizeni sisese-fresh, asizeni amaphonsi asahlala, asizeni sisame kahle, asizeni sisesemajida kahle, simkhonze uNkulunkulu sisesene-energy. Abantu bafuna ukumkhonza uNkulunkulu sebekhohlela, bemkhonza uNkulunkulu bangasanazandla. Nasithi siphakamisa izandla babone ngathi siyaba-offenda, kanti beze kuye sebelimele, beze kuye sebalahlekelwe izinto eziningi. Thatha uJesu kusakulungela, thatha uJesu kusengqono, thatha uJesu same kahle, thatha uJesu zonke izinto zakho zisasela, ngokuba ithuba liza kanye. Umuntu uphila kanye sihlobo sami nokubona bodokotela batatazela impilo yomuntu. Abamyekeli bathi ayizophinde evuke, bazama leyo. Nawe kule mpilo oyiphilayo awazi ukuthi kuyogocozwa nini. Uyabonile kamakhelwane wakho kule strata sakini bagocozile, nangale kule strata sangale begoxoza lamaviki esindlula kuwo. Kuyahamba. Make sure ukuthi ulungisa impilo yakho noJesu, ngoba nawungayilungisi uzoba sengozini. Bonke abangazani noJesu basengozini, bonke abangazani noJesu abakaphephi, bonke abangazani nomsindisi basengozini.
Ngempilo yakho. Ake ngiyakuthandaza. Father, in the mighty name of Jesus. Lahle likhona umntwana wakho uyithandaza. Uyakamukela njengenkosi nomsebenzi. In the mighty name of Jesus. Bese uthi lapha ekhaya, loba igama lami encwadini yokuphila. Usule igama lami encwadini yokufa. Kusukela namhlanje Nkosi, angisahambi ngendlela zobumnyama. Ngihamba ngendlela zokukhanya. Bese ke sizothi amen. Umntwana sekhaya lithi iBhayibheli kunendlela ebonakala ngathi seyinhle emehlweni wabantu. Kepha sikhala ngesiphetho. Isiphetho sakhe sokufa.